Saphinde sabuya futhi ngako nje kuyimisela ngako kuyithoba nokuzihlisa sibheka nje udaba lamaphupho njengenjwayelo. May God bless you, may God increase you, may God be with you wherever you are, whatever you do, bese bayimpumelelo. Mina ke kama ngopastor wonke channel yakho yeNew Flick ingenye ke ama channel yakhona nje on the internet ebheka nje udaba lamaphupho phinde silethe laba benabuko abahlukahlukene nesibathembayo. Ingenye futhi ama channel aletha nje amaphupho ngendlela ehlukile kunamanye ama channel. Uma ekhona I don't know ukuthi akhona amanye ama channel akhuluma ngamaphupho, but engiyazi yona leyo kwamanje. So sibheka lawo at amen imali uthi ke mina ke ngiphela kungathi ngimuka nomfula, kodwa ke ngakwazi ukubambelela ngagibela ke edwaleni. Ngiyabonga. So ubheka nje iphupho leli kafushane idwala nganza kwethu esizobheka nje ngokaNkulunkulu. Idwala liwuNkulunkulu, ngokaNkulunkulu idwala isisekelo, yabona, sempilo yomuntu. Nangokwesintu idwala liyisisekelo, yabona, liwuphepha. Naku singakusho ngedwala uma uphupha la idwala. Number 1 sithatha nje ngoPaul uhlolo ngasho nje amandla, ubukhulu nobukhona bukaNkulunkulu. 1 Samuel chapter 2 verse 2 akakho ngcwele njengoJehova, ngoba akakho noyedwa ngaphandle kwakho, futhi alikho idwala elinjengoNkulunkulu wethu. Number 2 uma uphupha idwala sithatha nje ngoPaul kakhulu uma ulikhwela lusho ukunqoba ingozi, inkinga noma ithiyo nokuphumelela ngaphezulu kwengqinamba obhekene nazo. Amahubo 18 verse 2 Jehova uyidwala lami nenqaba yami nomkhululi wami, uNkulunkulu wami uyidwala lami engiphephela kulo, nesihlangu sami nophondo lokusindisa kwami, inqaba yami ephakemeyo. Number 3 uma uphupha futhi idwala kuPaul yakhuluma ulibona lusho nje ukuphila isikhathi eside, ukuba namandla nokuba okhethiweyo kaNkulunkulu. Isaiah 51 verse 1 ngilaleleni nina enilandelake ukulunga, nina enimfunayo Jehova, bhekani kulo idwala eniqhezulwe kulo nakuyo impopho yomgodi enakhishwa kuyona. Number 4 uma uphupha idwala asikusho futhi kuPaul bikakhulu mawutshala phezulu kwedwala lusho ukuthi izwi olishumayelayo abantu bayalizwa futhi ke bayalamukela, kepha uma kufika ivivinyo nelingo basheshe bawe ekholweni, nonke bazosheshe bawe ekholweni, yabona. Ngokuka Luka 8 verse 13 abasedwaleni yilabo abathi sebelizwile balamukelizwe ngokuthokoza, kepha laba kabanampande bakholwa isikhashana nje ukuthi ngesikhathi sokulingwa bahlubuke. Number 5 futhi uma uphupha idwala kuPaul uhle kakhulu uma wakha phezulu kwedwala lusho ukuthi noma lisho kuba nesisekelo esiqinile sevangeli likaNkulunkulu nezwi likaNkulunkulu, futhi ke lisho ukuthi sukulungile ukubhekana nezivivinyo noma izilingo uphinde uzinqobe ngempumelelo. NgokaMateyu 7 verse 24 to 26 years ngalokho yilowo nalowo owezwa lawa mazwi ami awenze uyakufaniswa nendoda ehlakaniphile yakha indlu yayo phezulu kwedwala, layithela imvula kwafika isikhukhula kwangavu kwavunguza imimoya yayishaya leyo ndlu, kepha ke ayiwanga ngoba ke yayisekelwe yidwala. So idwala uNkulunkulu lidwala, okusho ukuthi kuyiPaul uhle nje ukubona idwala ulisebenzisa lelo dwala ngendlela ethile, yabona, ngesikhathi sephupho, yabona. So siyabonga kakhulu uNkulunkulu sokulonda, uNkulunkulu makakubusise, wenze ukufanele, wenze ukubalekile, ukulike nokusubscribe yona ke le channel. Ungaba yimember yale channel, inamba isebenzisa kuphela uma uyimember, uyilunga, uyisubscriber, ungumlandeli wale channel. Uma ungasiyena ungayisebenzisa inamba 2, uma uyisebenzisa inamba ngicela ukuthi zethule igama qala wena. Abantu abaningi vele ababuza ukuthi ngabe ngikhuluma no-pastor Winning. No, you don't do that. Kodwa ungakusho ngavela uthi ngusibonelo wakanzimande ngicela ukukhuluma no-pastor Winning. Perhaps cathi better that way kunokuthi ubuze ukuthi
Yiyo inamba yamaphupho le. Don't do that. Sibona